ake siyekeleni lo moya ukuthi mase sihlukana bese siyathukana. Uma ngabe umuntu wesifazane ngikuthole usayihluphekela ungenalutho ngakutakula engenxa ungangicelanga futhi ngesizathu ukuthi ngiyabona ukuthi ngiyakuthanda ngase ngidecide ukukutakula musu ukuthi mase utakulekile sewusewilevelini sewusezingeni bese uyakhohlwa yimina engakuthanda ngathanda ngisho nezingane zakini ngathanda ngisho nengane yakho nganinakekela ngaze mhlawumbe ube ngakuyisa esikoleni or else ngakuvulela ibhizinisi or else ngakufunela umsebenzi then mangabe sowubona ukuthi manje wawungiconyiswe ukuthi wawuqakekile then manje sewuqoma